Ngiyalamukela la esizokwenza khona i-course lethu eli-free. This is just an introductory course that shows you what to expect in the real classrooms inside. La sizobonisa nje ngamafishane ukuthi sifunda kanjani ngaphakathi, kodwa ke la into esizofunda ngayo namhlanje i-file management, ukuthi nje i-computer, izinto esinazo ekhompyutheni sizibeka kanjani ngendlela enjani ukwenzela ukuthi i-computer isebenze kahle, kanti nathi ukuthi sizithole kahle uma sizifunda la ekhompyutheni. Kaningi abantu uzobe ekhala umuntu ethi hey bengisave ukuthi kwami ekhompyutheni kodwa ngisakubona. Ukuthi umuntu uyabe engazi ukuthi uyabe engakubekanga kahle kukhona la ekhompyutheni kodwa engakwazi ukubeka kanjani, engakwazi nokukusesha ukudinga ukuthola. So ke nayi computer yami le yona ke igcwele izinto la phakathi. Yabona lento engidonsa la sengibeke la ngaphezulu, ubheke la mouse lami leli i-taskbar. Taskbar yinto umqolo lo oku-desktop uvamise ukuba la ngezansi, nawo la usukhona emakhompyutheni amaningi. Ungawubeka noma kuphi la ufuna khona kuma-edge amakhompyutha la, noma la phezulu, noma la esayidini, kodwa la ufuna khona. Kodwa isikhathi esiningi u-right la uma ula ngaphansi kuya ukuthi wenzani ku-desktop. So i-taskbar yabona, and zonke lezi zinto ezila ku-taskbar izinto engiyifake khona mina ngesizathu. So yonke lento ngizokubonisa ukuthi isebenza kanjani, uyenza kanjani. Le i-desktop le elaphezulu, yonke le ebona le khona la esidraw khona i-desktop. So ke i-desktop le ayihlalanga kahle, i-right yona, kodwa izinto ezibekwe la phezulu azibekwanga kahle, zigcwele indawo yonke. Ngizokubonisa ukuthi uzibeka kanjani kahle, and kufanele ukuthi wenzeni, ubekeni, ungabekini ku-desktop. Oqala ezibona ziklathani nje uma kule desk lakho lasemsebenzini mali nje hayi alikho right. So ukuthi silungise kahle, siyo right clicker ngaku right hand side, bese uthi sort by, mhlawumbe ufuna ukuthi ihlale amagama ziyohamba alphabetical order, mhlawumbe i-size noma i-type noma ukuthi zilungiswe nini. Ngaklikha kanje sezihleleka kahle. Yabona ke manje sekunithi seziku one side, kodwa ke noma kunjalo ziningi izinto ezila ku desktop ezingadingeka ukuthi zibe khona la. Into eyenzayo ukuthi uyabheka ke, yabona zonke lezi zinto ezinjengalezi ezine arrow, le arrow blue le ama shortcut. Lokhu kusho ukuthi zikhona ngaphakathi la ekhompyutheni, noma nje ungazisusa la awumoshanga. Yabona nje mangathi ngiklikhe kuyo bese ngithi ngiklikhe u-delete, izongibuza ukuthi ngifuna ukuyisebhini. Yebo, ke ngikhulume ngalokho. Uma udelete into la ku desktop, noma udelete nje i-program la, awuyisusi ekhompyutheni, uyayidelete kuphela. Uma ufuna ukuyikhipha ekhompyutheni uya kulokho abathi uninstall. Nangu la njengoba besho nje la ngesilungu ukuthi deleting this shortcut does not uninstall the program, it only removes the icon that points to the program. If you want to uninstall, use programs and features. So la angiyikhiphi, ngiyisa nje e-dustbin i-shortcut ukuthi la i-desktop lami lingagcwala izinto engingazifuni, isingenile e-dustbin, isila e-dustbin. Zonke lezi zinto engifuna ukuzisusa ingabheka noma yini iziningi. I-Skype, okay, Internet Explorer, ama shortcut wonke la ama shortcut uma ngifuna ukuzisusa ngingasusa zi-dustbin. Kunjalo ke uma ususile into osifunayo usungaqoqa zonke lezi ezinye ezikhona ezisele uma ukuthi uyadinga ngendlela ezifunika ngayo. Uma ngibhekile mina ngibona ama-browser, sisazofunda ama-browser uma sesikuhlelo lwe-internet. Ngitshele kahle ama-browser ukuthi uluphi inhlobonhlobo zama-browser ekhona, and iluphi olungcono, ama-disadvantages nama-pros and cons of which one of them. So ke
nawo ama-browser ke ngiyawabona u-Google Chrome, uMastodon, u-Internet Explorer, kukhona uSafari, kukhona u-Opera, kukhona maningi ama-browser akhona, kodwa ke la mina nginawo lawo ikhona iMozilla bathi u-Firefox. So lawo 3 into engayenza because uyazi ulayitha on ikhompyutha zonke lezi zinto I'm sure usuke uyakubona okunaka ukuthi ulayitha ikhompyutha zonke lama izithombe ziyabe zingabonakali, kube yinto nje amabhokisi amhlophe acishe efana naleli. Ikhompyutha yabe isazama ukufunda ucabangisisa ukuthi yini lokhu. So the more siba nento eziningi la ku desktop, the more ikhompyutha yakho iba slow kancane ukuthi start, ngoba kufanele iqale ifunde ukuthi yini lokhu ingakavuli. So kubalekile ukuthi make sure ukuthi ngazo zonke izikhathi nje ayikho into ongayidingi la. Into ongayidingi uzisusela ku desktop, and usungayiqoqa futhi lezi zinto ezila ngoba ngetype yazo. Uma ngenza kanje ngithi ngizokubonisa ngendlela esiqala ngayo ifolder. Unga right click isikhathi esiningi u right click la ku desktop. Uma u right click kuyavela ama options, singathi lokho okufunayo ukunikeza ukuthi kuyini ongakwenza ku desktop, bese kusho ukuthi new. Uma ufuna ukuqala into entsha ngibona la kunabo shortcut. Uma ufuna uqala i-shortcut entsha, uma ufuna ukuthi uqale nje i-word document, yonke into ezinjengalezo, i-contact lapho uma ufuna ufaka i-contact entsha kuma contacts akho, yonke into le ngizobonisa mase sibo email ukuthi eda njani ama-contact. Kodwa ke thina sifuna i-folder, and le nto engezansi le i-briefcase ukuthi uma ufuna ukutransfer mhlawumbe ukuxhumanisa ama-file wakho, information le nto oyibekela kule computer uyixhumanisa kwenye ikhompyutha engasiyo le, usebenzisa i-briefcase. Lokhu ngizolibonisa ke ehlelweni eliphambili. I-briefcase isebenza lokho. Abekho baningi abantu abayisebenzayo, abanye ukuthi abanandaba nayo, abanye ukuthi abayiboni usizo nayo, abanye ukuthi avela abazi ukuthi isebenza kanjani. Ngizolibonisa ke sizoya thina sifuna ukwenza i-folder entsha. I-folder into le eyellow le ifana nje ne-folder yebhuku, yiyo ke i-folder entsha. Sifuna la ngifuna ukufaka yini ama-browser, ngoba awu-3 avala indawo nje uma ngaqoqa ahlala endawoni ama-browser. Uma ukuthi mhlawumbe uthe ubhala, ungalishintsha igama leli libhalwe la, uya right click phezu kwayo i-folder, bese uza lapha uthi rename. Yani uyakhona ukuthi uyishintshe igama ubhala into oyifunayo, noma uya click left click nje kuphela phezu kwayo, bese upress u-F2. Press F2 yakunikeza futhi option yokuthi ubhale ushintshe igama. Ake u-browser u-right, checkile spelling si-right. Sengadonsa le Internet Explorer ngizobeka la, bese ngidonsa u-Google ngibeke la, bese ngidonsa uMastodon. uMastodon ingakayibeki la phakathi, i-browser enhle kakhulu, ezinto ezinhle kakhulu. Ngicabanga ukuthi mina ngokwami ukubona, ngicabanga ukuthi iyamdlula no-Chrome, ngoba abantu abaningi manje basebenzisa u-Chrome, kodwa iMastodon is very brilliant. If ungenayo ekhompyutheni yakho, ngiyaku-advise nje ukuthi uyi-download, is free, i-free. Ngicabanga ukuthi yenziwe eShayina, yikhona la ngicabanga ukuthi yenziwa khona, ngoba kwesikhathi inokubhala ngeShayina ke, kodwa ke i-good kakhulu. Uma ungayenza ungayi-downloada ekhompyutheni yakho, iyenza izinto ezinhle kakhulu, and iyakwazi nokucabangela ukuthi wena ingakujwayela ngendlela ohlala uyisebenzisa, iyakucabangela ukuthi wena uthanda ukwenzani, yenzani, ikugcinela ne-information yakho. Ngiyazi ke sisazokhuluma ngendlela ye-information security nokuthi how safe we are, yonke into la sesiphambili kubo internet. Kodwa manje uyi-download iMastodon le, yiyo ke le uyayithola free ku-internet. Sengiyibeka la phakathi la. Ama-browser monke awasekho la, asela ukuthi browser khona. Ngithi browsers ukwenzela ukuthi konakala ukuthi akusiyo one maningi browsers, ukuthi uma umuntu efuna ukuvula ikhompyutha, uma efuna ama-browser, efuna ukungena la ku-internet, avela click la, uyawathola wonke la. Yabona uma ufaka i-mouse phezulu nje iyakubonisa ukuthi i-files zelapha i-Google Chrome,
Internet Explorer Maxton 3 ukutshele nokuthi enziwe nini i-folder lenziwe nini, hayi ukuthi la ma-file enziwa nini, i-folder elenziwe ngey-13 zika-April ngesikhathi esingaka namhlanje. Bese ngiza-ke yabona la ma-file athi capture 1 capture 2 izinto nje ezifanayo. Yileli program engilisebenzisa manje ukurekhoda le lesson le. So ngingathatha nje ngithi ngithathe ngibeke la ngoba ngoma website yami lo, nale ngithathe ngibeke la, nale ithombe lesi ngisibeke la, nale ngibeke lapha, bese ngithatha nalo ngibeke la. Izinto zami zama website ngibhekisise futhi akho into engifunayo, ngithi nake i-Open Office Draw. I-Open Office Draw olunye uhlelo sorry ngiqolise, olunjenge Microsoft, kodwa ke lona lwenza ukuthi ukwazi ukudweba, ukwenza ama-logos ngoba uyabona nje kubhaliwe la ukuthi wenza ama-logo, wenza ama-charts noma yini. I-free i-Open Office nayo ungayi-downloada, yenza umsebenzi omuhle ofana nawo wa-Microsoft Office. I-Impress ilokhu ku-Microsoft esithi i-presentation, i-PowerPoint. I-Math Microsoft-ke yona ingakusebenzisa u-Excel lokho, kodwa la banohlelo lwabo oluhle kakhulu. I-Math lwenza nanku kubhaliwe nje ama-scientific formulas, ama-equations lumi lodwa. Then-ke i-base uMicrosoft sikuthi i-database, lapha bayithi i-base nje bavele bayenza shortcut bathi i-base. Microsoft sithi i-database. Then i-spreadsheet-ke esithi i-Excel Microsoft sithola lapha ku-calculate. Okay, asikho lokho ngitshela ngakho nje, ngizokutshela ngakho sengitshela ukuthi download lapha, ngitshela nje ukuthi yini le. So lezi zinto ngizozifaka ndawonye ngeze office njengoba sithi Microsoft Office le i-Open Office, so sizothi office tools, office tools bese siyithatha because khona into zokubhala, khona into zokucalculate, khona into ze-presentation zokubukisa into ongabe uyenza ecishe nje ifana nale engiyenza manje. Sengizibeke lapha manje-ke ayisabhedi kangako nje i-location yami i-desktop sibhekeka kangcono, so kufanele ngiyihleleke izinto. Ngingalithatha nje ngiyidonse ngizibeke kanje ukuthi ngiyihlele kahle, kodwa into elula yile, uya right click noma ikuphi phezu kwa desktop, right click bese uthi sort by. So ukuwe-ke noma ufuna ukuthi uzisorte ngedate oyishintshe ngakhona, ozivule ngakhona, or ngegama lazo, or ngesize. Isize akusiyona isize yethombo osibonayo, isize bathi file size la emakhompyutheni sisho ukuthi ama-megabyte angakanani, yi-size eshoyo. Zikhona ezinye ezinkulu okudlula ezinye ngesize yakhona-ke la, noma nje zibukeka zifana uma uyibheke ngamehlo. Yabona ke manje ihleleke kahle, sihleni ki-desktop yami ayisafani nakuqala-ke. Siqedile i-desktop isi-right-ke, singakangeni phakathi la sizoya la ku-dustbin. Abantu abaningi uyacisha umuntu adelete ucishe esithi ukudelete, adelete into angayifuni aziye ku-dustbin, athi hayi delete-ile ngiqedile. Bese ziyabonakala-ke la ku-dustbin, uma uvula la uyazithola ku-dustbin. Zonke izinto ezideletiwe sikhona la ku-dustbin, nayi zonke zikhona. Umuntu edideletiwe sothi lokho yini, uthi hawu mina ngiyidelethile manje zibuye kanjani kanti hayi ngoba uyidelethile. Ufana nje nomuntu othethe izibi wayifaka la wayifaka emgqonyeni wezibi phandle, angayanga ukuyalahla, usekhona emgqonyeni aziyanga ndawo. So-ke i-dustbin isebenza lokho. Kufanele uma ungayifuni udlandele, either uya right click la bese uthi empty recycle bin, noma uthi open uvule ungavula, so uthi empty recycle bin.
la sukika u-empty noma sungayilanda 1 udelete oyifunayo whatever. Ngoba ngivule kanje nje kwenze ukuthi ube udelete ngephutha. Uma udelete ngephutha le mhlawumbe uyidelete ngephutha sungaya lapha uthi restore iyabuyela live la khona. Yabona uma ufaka mouse nje phezulu phezukwayo kufanele ukutshele ukuthi ibuya yaphi ngaphansi. Yabona ke nayi la isuke la ku desktop. So ke so fanele ngibuyele lapha ngithi restore item iyabuyela la ebengiyithethe khona bese ngithi hayi ke lezi ezinye ngiyifuna empty recycle bin ziyahamba. Sure you want to permanent sezihamba ke manje asajiki ziyahamba. Make sure ukuthi ke mawenza kanjalo ucheckile wabona ukuthi vele ayikho into oyifunayo ngoba ihambile ngeke uyithole. Noma nje thina abanye sikwazi ukuthi noma udelete something sikwazi ukuyithola vele kodwa awukho lula nje ukuthi umuntu wonke ayithole. So kungcono ukuthi uma udelete ngokukhuthaza ukuthi every time uma udelete into ilandela udustbin ubuyi-check uhlolisise ukuthi awuyifuni yini. Nayi le briefcase ebesiyideletile engithe ayi basingayidelete siyayifuna ngoba ngifuna ukucheck ukuthi kunani phakathi singakayilahla singakavumeli la abantu bamabhini bayithathe. Hayi sho ukuthi lokhu nento yenye capture ekhona angiyifuni ke. Okay ngiyayi sho ukuthi sizoyidelete futhi bengicabanga ukuthi ngeke ngiyidingayo. So uma udelete uyaklikha phezulu kwayo bese upress udelete la ngaphezulu ku screen sakho ku keyboard noma right click phezulu kwayo bese udelete. Iyokubuza futhi are you sure you want to move this file to the recycle bin? Yebo eklikha ke iyahamba. Nansi yasikhona i-recycle bin bengenalutho uthi ngibonise futhi ngithi empty recycle bin ngibisele futhi la sengilahlile ke ayinalutho i-empty i-clean uyibona nje mayinganalutho ukuthi empty. Kodwa uma ngafuna ukudelete ngiyaklikha le sky bese ngithi delete uzoyibona i-dustbin yabe sinolutho. Yabona manje inolutho iyakubonisa ukuthi kunolutho phakathi vele awudingi ukuthi uzuyivule iyakubonisa ukuthi inolutho. Kodwa ngoba isokuyizibi iyakutshela ukuthi uma ubeka phezulu ukutshela ukuthi ayenzi njengalokho. Yabona le iyakubonisa ukuthi unani phakathi kodwa i-dustbin ayikutshela ukuthi unani ukutshela ukuthi kunezibe elahliwe sungayivulela wena ucheck ukuthi kunani phakathi. Then ke bese sibuya la ku taskbar. Ku taskbar isikhathi esiningi izinto esizisebenzisayo kakhulu kuleli site izinto ezifika ziyihlalele zona ungazibekanga into njengabo AVG into ze security isikhathi newashi yonke into esuka ziyihlalele khona wena ungazibekanga khona ngoba uyazisebenzisa. La izinto ezisuka isikhathi esiningi wena ukhetha ukuyibeka njengale on screen keyboard i-keyboard yokuthi ngingasebenzisi le i-keyboard la e-computer ngisebenzisa i-keyboard ye-screen ma ngifuna ukuyisebenzisa. So ilapha ungayisusa ngifuna ukuzisusa ngibonisa ukuthi sizibeka kanjani lezi zinto. Okay isekungcono ke manje yabona into engiyisusile. Uma une-program awunohlelo ofuna ukuthi lube la ngoba le nto nje mina ngiyithatha njengoba uyafana njengokuthi iyafana ne-desktop. Into oyibeke la ku-desktop ngoyibeke la uyithola kalula ngokufanayo. So i-taskbar uma ufuna mhlawumbe ngifuna le i-cyberlink ucom le ibe la ikhona vele nansi yona ke khona la. Mhlawumbe ngifuna le i-open office writer ukuthi ibe la ku-taskbar. Ngiyaya kuyo ngiya right click phezulu kwayo bese ngiya la ngithi pin to taskbar ngaklikha kanjalo. Yebo nayi manje ikhona
Fana njalo ke futhi noma ngisusa ngiye right click phezulu kwayo bese ngithi unpin, isukile manje, yabona. So ke iyo ke indlela esibeka ngayo izinto la ku taskbar. Ngizokutshela ukuthi ku desktop la sizibeke kanjani izinto lezi. Mhlawumbe ngifuna i-Skype angike ngisilethile, ngisifuna ukusibeka ku desktop, either uya double click phezu kwaso usuthi pin to hayi ngisifuna u taskbar, ngithe ngisifuna ngapha ku desktop bese ngiya click phezu kwaso bese ngisidonsa ngizosibeka la. Uzobona siyahlala naso ke iSkype sihlalile sesikhona ku desktop, sengasidonsa nje ngisibeke la sihlalele kahle. Make sure ukuthi i-desktop lakho ulihlalisa lihleli kahle nje, lihlala kahle. I-desktop leli linje ke ngingakangeni phakathi la kuma programs, uyakwazi ukulijinja ulibeke ngendlela wena ofuna ukuthi libukeke ngayo, ngendlela ofuna ukuthi wena ulithande ngalo. Mhlawumbe ushintshe isithombe, sibona lesithombe sila, ungashintsha ngo right click phezulu nje kwaso ususenza indlela ofuna ukuthi sibukeke ngayo. Hayi ngathi slow ke le computer yami. Okay, lezi izinto esizibeka esayidini abo bathi wo gadgets, ungaklikha lokho kuyavela la AVG yonke into lezi. Mhlawumbe ufuna i-slide show ukuthi ibukisa nje, ibukisa ama pictures udlula yonke into, ama free headlines, nokuthi ikutshela uma connected ku internet, ikutshela ukuthi kwenzakalani njengamanje, yonke into njengale. I-clock, iwashi ongalibeka lapha esayidini, yonke into njengale. Kodwa into eningi ilokho kutholakala kulama computer amanje, abo Windows 7 le Windows Vista, Windows 8 kanjalo. Hayi angikho nge-Windows 8 ngoba Windows 8 sebenzisa ama-tile, so ayifuni nje ezophambanisa. Sivale lapha bese bengisithi ngizokubonisa ukuthi ushintsha kanjani lesi screen. Ngizovula la izithombe zami, ngahle izithombe zami imubi kakhulu ke la izithombeni. Bese ngithi ke mina ngifuna ukuthi isithombe sami lesi kube yisona ku desktop lapha. Ngithi hey ngiyathanda ukuyibuka, noma ngikhethe lesi enginomandlo bese ngisifaka kanje. Ngizosibeka la ngibone ukuthi siyavuma yini ukuba se-desktop shortcut. Yo, isona esi-shortcut. Hayi into engifuna ukubonisa yona yenzekani. Ngiyacisha. Manje siyaqhubeka ke siyabheka phakathi kwayo ikhompyutha, besibheka la ku
desktop manje singena ngaphakathi file management ngaphakathi ngoba bese desktop ngaphandle. So manje sesingena phakathi kuma documents, pictures nakuphi, siya klikha start, siye khona bese singena konke lapha si-check-a ukuthi senzani. Kodwa le computer isebenzisa Windows Vista lo Windows 7. Lento lento efolder le eyakuhle kuma documents la kuma picture la ngaphi. So sizovala lapha kulama picture ama shortcut engizolibonisa wona phambili. Nangu start, siya bese siya kuma documents. Mase kuma documents la sesikwazi ukuthi ke izinto zihlale kanjani. La ama documents, public documents kusho ukuthi ngawo nje umuntu wonke olaphakathi, kodwa icomputer le nje okusetshenziswa nje yimi la kuphela. So ayinawo nje abantu abaningi ukuthi le lokhu ngokwabani ahlelwe kahle lama documents ngoba ubona nje ukuthi abekwe kanjani. So uma ngavula la yabona lesson 1 free, indlela engirecord manje njengamanje ngirecorda lesson 2 free. Mase ngiwabeka lama documents ngizoyenza kanje, ngifuna ukuthi ngiwabeke kahle, ngithi new, ngithi i-folder, bese ngithi i-folder ngithi lessons. Uma ngiqedile nje ukurecorda ngithi date yanamhlanje le lesson 1, kodwa ngirecord nje ngirecordile lamanje ngirecord lesson 1 kodwa i-last part yakhona ke ngizoyithatha ngihlanganise nale. So lesson 1 ngiyamthatha ngiyambeka la, sengibekile la, then lesson 2 mangiqeda la ngizombeka la. So indlela o-organize ayihlukananga nje nale ku desktop, kodwa ke indlela esifaka ngayo ama lokhuza ethu, ama documents ethu la arrange la uwasort, arrange by folder, by author ukuthi ayizobani ngedate. Mangathi ngiclick date uzobona kuyashintsha la, ngiyabona 13 12 13 kuyashintsha. Uyabona ke manje asehlele date ke za 23 May, yabona kanjalo. So kuhloko kwatshintsha manje sokuhlela ngedate ukuthi idate yakhona kwenziwe nini njani, kodwa ngizokubuyisela kanjalo beku right ngefolder, kuyabhekeka uma uhleli ngefolder. Naku ngedate ngoba uma ngefolder uma ubeka ngedate kusuka kuhlukanise ama-file, ngoba kanje lokho kuba nama-file akho kodwa enye file yenziwa mhla i-program yakhona enza leyo file isenziwa, kanti ke yona into yakhona uyenze namhlanje. So bese ukuhlukanisa ke uthola into zakhona seziningi zingaka, kanti ke uma ufake ngefolder kungcono ifolder yaziqoqanisa izibeke kanje ndawonye. Yiwo ke ama-folder kulamalanga ama-documents phakathi la ama-folder wona noma ngama-network la esibeka khona izinto kulama computer manje bathi ama-library. Ngama-documents ama-pictures, oma-picture bonke laba, oma-pictures konke yabo, my-picture, ama-library, ama-videos, ama-music videos, yonke into le ama-library. Ngizovala la ngikubonise kahle le into engishoyo engifuna ukubekela yona, engifuna ukuchazela yona. Yabona la music, ama-pictures, ama-documents, the main folder konke lokhu bakuthi ama-library, yonke into enjengalesi kulohlobo lwamakhompyutha manje. Kodwa ke yikho esithi sibeka khona izinto thina besibheke lapha kuma-document noma singaya nje kuma-pictures. Ama-pictures nawo ke ayasiza. Ama-pictures ke nawo ke yabona uma ubeka nje ilokhuza la phezulu iyakubonisa, ubeka i-mouse phezu kwe-folder ihle kubonisa ukuthi kunani phakathi. Uma nginga-double click kuyavuleka, noma ukuthi ngibuyele emuva lapha, noma manginga right click phezulu kwayo bese ngithi open, mangivula isingibonisa ke izithombe ezikhona la phakathi. Ngizovula la
Ayanda is my 8-year-old daughter. Unama photos akhe la azidrawele wona sebenzisa le computer. Yabona ukuthi wahlele kahle kanjani. Fruits siyavula la ku fruits, angazi ukuthi fruit banikele la drawile Ayanda, kodwa yabona nayi ithi fruit wahlele kahle kanje. Izindlu yabona ke ubedraw izindlu zakhe, wazibeka ithi enye ithi the house, enye ithi good night, enye ithi good house. So zonke zo 3 lezi izindlu, kodwa uzibeke kahle wazifaka ku folder A1 ethi izindlu, iziqoqeke kahle izinto zakhe. Ikhona ke la enye ethi shapes, ama shape ke lawa yabona ama shape wakhona, angazi la ukuthi ihlobo bani leli, ungazi ufunde leli gama, kodwa shapes kunama shapes akhe uwaqoqile wawabeka ku folder ethi shapes, which is very good, and I'm glad she's really getting well trained. Uyafunda kahle lezi zinto engimbonisa zona. So uyazidwebela ke ama photos akhe azenzele usebenzisa enye program abathi Paint sizofunda ngayo phambilini after ama lesson lawo. Ebese kwazi ukuwahlela ngendlela eyo. Uyakwazi ukuthi mayefuna into ezihambisana nama fruits uvula kuphi, ezihambisana nezindlu uvula la, ama shapes uvula la, which is very good. Sorry ifoni yami iyaring. Sengishilo. Then ke la into uzibona la i-local disk, i-hard drive, yiyo ke ephethe yonke into ama programs ethu. I will advise you ukuthi ungalokothi nje uthinte nje izinto eziningi la, ngoba anything engahamba ungahambisa kabe enye into kuyamoshakala yonke into. Kuyafana le computer inama disk awu2, local disk D. Yabona ama computer manje anama, yabona khona une Firefox ne Samsung recovery yonke into khona la. I-netbook lengisebenzayo ayinayo i-disk drive. Isikhathi esiningi kunama computer u-disk D nofaka i-drive, eyama ayinayo leyo. So yikho u-disk D i-additional drive, additional driver yokuyekelela le eyinye. So then amanye indawo esingabeka khona kuzo izinto yabo downloads, ukuthi ma udownloada into yonke ivele khona no desktop eyo leyo isingene kuyo ekuqaleni. So ngicabanga ukuthi manje sekwazi ukuthi ama-file uwabeka kanjani ke. Asihlanganeni ke phakathi la esifunda khona ngento eziningi ngama-computer, ogoqela ukusebenzisa i-Microsoft Office, okuhlanganisa khona ukutype phela ama-word presentation, i-Excel, ilokhuze i-database, sorry, i-spreadsheet la esizokwazi khona phela ukwenza ne-budget yasendlini. I'm sure abomama abaningi babhekile ukwenza ukuthi bafunde ukuthi ubudgeta kanjani, ubeka kanjani. It's so easy. As soon as you learn to use that spreadsheet, you will get away, do away with a pen and paper. Ngeke futhi ulibala ukwenza ibudget ngoba izokusiza. It's so inspiring uma uyibona isebenza, izokwenza ukuthi nawe ufuna ukuhlala usazi. And stay on, hlale lapha siqhubeke siyofika la esifunda khona nge-internet, esizofunda khona ngabo Facebook. Lazi ukuthi lenza njani ku Facebook, ukwazi ukuthi nawe uma wenza izinto zakho ku Facebook zincomeke kahle, abanye baze bakubuza ukuthi kanti wenza kanjani lento, because ngiyabona la ku Facebook kubantu laba abantu abangabangani bami nabanye nje abazenzi kahle izinto ku Facebook bengazi. Abanye bafaka izinto abangafuna ukuthi bazifake egcine zivele ebantwini. Okay, angeke ngisho kakhulu ngoba ngifuna ukuveza ukuthi sofunda ngani la kuma courses ethu aphambili. So hlala nami, iya ku website yethu ethi teacherwethu.com, teacherwethu.com. ungamfaka www.teacherwethu.com umufuna, kodwa ungazi ukuthi teacherwethu.com, ungazi ukuthi http://teacherwethu.com kuyavuma ke nakhona. So iya ku website yethu, ufaka ama comment, usho ukuthi ucabangani, ufuna senzeni, kuyini esinga improve ngakho. And I'm wishing to
see you phakathi eklasini mase sifunda. Ngiyabonga nisale.